Buka. Yabo, sengiqala nomkhaba manje kukhomba kona ukuthi hayi cha, ngiphethe kahle. Yabo nje ukuthi kumele iqhubeke ethandana nawe ukuthi hayi ngizoba isidudla phela inkosi impela. Ufuna ukuba isidudla? Oh yeah, ukuthi ngifuna ukuba isidudla phela ngizokwenza njani phela umuntu mengiphethe kahle. Inhliziyo yami nje iyabhakuzela nje ngijabule kubude uthandweni. Manje sibusisa uma wakho mengangithola ngilanga ngathini? Ngathini? Hayibo, angicabanga ukuthi mhlawumbe khona into engasho nje sengajabula phela ukuthi sebona ukuthi hawu kanti umntana mkhona umuntu akahlekisana naye. Phela uma kulezi insuku nje ngikhuluma into engingazizwe ngiyambona ukuthi useyangisola ukuthi hayi ngathi ushima nyenyana lo kanti akazi ukuthi ngenzani close doors but-ke nje angiboni khona ukuba ngakusho. okay. Ayibona izinto sekumele zenzeke ngenye indlela manje. Sekumele ungazisi. Indaba osamsabe noma wakho ukuthi athole ukuthi ke uthandana nami. Hayibo, angimsabi. Wezwa le data. Hayi ngoba sikhuluma ngawo uma wakho banda mpompo. Hayibo, angimsabi nje. Sengifuna ukwaziwa kwenziwa izinto ngendlela right esemthethweni. Hayi khuleka ngisho ukuthi mina ngizokhuluma noma wami ngimtshela ukuthi hayi ma umntana wakho siyabona bona. Sefuna ngathi ngihlangana umalume egijima ngithiwa lapha ngiyobonakala ukuthi hey akwenziwani mhlawumbe ngikhokha namalobolo lapha yini ukuthi uzoba umakoti kala. Yeah, okay, nginankinga. Ngijabula. Uthanda la? Yebo, ngiyakuthanda. Hayi khuleka ke mama. Ngizokhuluma noma and then bese siyahamba ke siyokhokha amalobolo. Okay. My number one lady. So wena mami ngikwenzela itiye la ngendlela othanda ngayo. Hey, kazufunani-ke njengoba ungilethela itiye kanje phela lokho akufani nje nawe. Hayibo ma kanti fanele ngize ngifuna uyitheni ukuze ngispoil uma wami phela fanele ngibe ngikhombisa ukuthi uspecial kangani. Ayi vele ukhulume nje ngoba khona lento oyifunayo ngiyazi. Nesikhathi siyangishiya ngifuna ukuhamba. Okay ma. Kahle ma kunento engifuna ukukutshela yona. But ngicela ukuthi ungangijaji. Okay ma, so kunomuntu engihlekisana naye yabo. So manje bese ngicabanga ukuthi ngimveze nje nawe umazi yabona because nathi sesibona ukuthi hayi ufuna sithatha uthando sibe ku next level ukuze nawe uzobona umakoti nje wakho nje uzokwenza zonke izinto ukuthi ukhululeke. Wena wonke usiyabonga li wangena umakoti ekhaya. Ngizoke ngizwe ukuthi yapi le ntokazi enenhlanhla kangaka. Inkingi leyo ke ma. Ungangijaji futhi. Ingane kaMasibisi. UMasibisi lo besebenza la ekhaya. Hawu. Awu mangishilo ngathi ungangijaji nje. Haya sijajana. Ya kodwa phela ma yena akekho bad right nje uzothile nje. Yena umuntu engicabanga umthatha. Ngoba mabili amantombazane lapha kaMasibisi. Iyona kuyiphi ke? Umbalenhle. Hey, bayamthanda. Wangena umakoti ekhaya. Ave ngiyithanda lo ntombazane inhlonipho. Hayi ke mawusho kanjalo ma kusho ukuthi zonke izinto ke zisothethe. So ngizocela ukuthi uzame indlela yakho ukuthi ukhulume noMasibisi ukuthi sizohamba kuzama umalume ke sizolungisa indaba zamalobolo ngoba nami ngifuna ukumthatha ezoba umakoti wala ekhaya. Ayikho inkinga siyabonga mntana. Wavuka umuzi wami siyabonga. Nombuzo. Yebo ma. Ubusisi wakho. Akumazi ngigcinelele ngalendlini yakhe. Ulaleleni vele? Angimazi. Hayi ke Ntombi.
Bengasele kodwa lokho lami. Hayi. Sufuna ukuthini manje? Hayi ntombi. Hayi. Fonela uMadam. Ha? Ngifonela uMadam. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi umsebenzi umsebenzi wami yonke into isizoma ngendlela manje. Noma ngabuyisela emsebenzini, hayibo phela nini wahlala. Ngiyachazela ntombi. Yonke into isizoba right manje emsebenzini wami. Sizoba right. Kwawena usuzodlala ama-complex wakho ohlezi wafuna ekuseni. Imali usengiyithathaphi. Sekumele ngize ngikhiphe kwayona imali engiyi-50. Ngikunika ukuthi thenga lama-complex wakho. Uyazi ma ukuthi mina intandokazi yakho. Hawu mangakhiphe ngizokhiphe laba. Uyohlezi. Kodwa-ke buyisela umsebenzi ngizohamba ngiye lapha kaMadam ngiyozwa ukuthi uthini. Kodwa ngiyazi mangakubuyisela umsebenzi wami. Awu kabe kuphelele. Awu! Ngiyachazela ntombi. Ngiyachazela. Utshela lo wasisi wakho ngomvusa lapha umtshela ukuthi izitsha zingcolile la endlini. Akaze uzowasha izitsha. Umtshela uvela phakabi. Hayi umtshela ukuthi azizowasha izitsha. Izitsha zingcolile la endlini. Hey. Sabona Madam. Yebo ntombazane. Hayi, kuyancenga. Ngaze ngajabula wazwafika. Inhliziyo yami nje yabhakuza bhaku. Kwenze njani? Into engiyijabule. Kade ngixoxa nondodana wami. Uthi sekuzoba nomakoti la ekhaya. Hayibo. And lo makoti umbona kwakho. Kwami? Yebo. Hayi. Kanjani manje kwami? Ngiyakutshela wena. Hayi ke. Kube unombuso phela loyo. Hayi ubona unombuso ke lapho ngiyachazela. Ubona unombuso. Ukhumbule ntombi ukuthi phela inhliziyo idle kuthandayo. Kanti utheni kwena? Mina ungitshele ngombalenhle. Hayi. Umbalenhle. Ungitshela ngevila. Ivila alingakwazi ukwenza lutho. Umbalenhle akwazi ukwenza lutho. Uvuka ngisho ilanga seliphumile laze la ungena lapha. Kangqi. Hayi, umbalenhle akwazi ukwenza. Yabo umuntu oright. Umbuso. Usho kanje ntombi? Nombuso Madam. Nombuso. Wena right nombuso okabi. And ungaba umakoti bangempela lapha kwakho. Usho nje? Hayi umbalenhle. Uyabona umbalenhle? Akwazi ukwenza ukuthi akwazi ukuwasha izitsha, akwazi ukuklina, akwazi ukuwasha, akwazi ukwenza lutho. Umuntu right nje. Hayi kodwa ke ntombi sazoyihlatha phansi phela ingane. Sikhona kodwa isidingo saleyo nto. Kanti ulokhuzana amthandayo ngampela lapha. Mina ngizwe likambalenhle. Wena mawucabanga ngeMadam sikhona nesidingo salonto ukuthi ingane zihlaliswe phansi ngoba ngiyakutshela mina ukuthi unombuso oright for indodana yakho. Unombuso. Umbalenhle no. Ngiyala phela ntombi angikwazi ukumkhethela umntanami. Into engijabulelayo nje mina ukuthi ngizoba nomakoti egcekeni ngoba nami ngigugile isikhathi esingishilo. Umakoti oba right for wena Madam ngiyaxolisa kodwa umakoti oba right for unombuso. Usho nje? Hayi umbalenhle. Yebo ma. Balenhle. Ma. Awuthi ngiyakubesa? Ngiyeza nje ngiyasabela. Usabela ngikuzanini uthi uyasabela? Hayibo Yini lento yenza lapha kaMadam? Ngani? Wena uyahamba uya lapha kaMadam. Uyofenza umfana. Uyomfenza indaba ethi ufuna ukushada wena. Ungoba uthanda mina phela. Ha. Umntana ndini? Ungalingi ungitshela leyo nto leyo mina. Ungalingi nje ungitshela into. Umfana lo lapha uthanda usisi wakho. Hayi wena. Wena uhlangana naphi nomshado? Uhlangana naphi nomshado? Ngoba ethanda yena kamshadi ngani bo? Ufuna ukuthi ungibone ukuthi nginjani mina?
Ufuna ukuthi ungibone ukuthi nginjani. Wena ukuhlaza, engase ufuna ukuthi ngibhebi ngempama. Ngikubhebize impela. Umntana lo walapha uzoshada usisi wakho, hayi wena. Yizwe leyo ingene la ngqondweni yakho. Okudlula lokho sizoxabana mina nawe. Hamba ufence. Ngithamba ngisiza wena uyofensa lapha umfana lapha. Uyofensa wena. Into yaziyo leyo. Sizoxabana mina nawe. Okay ke mawami engimthanda manje wenze njani kwazela ukukhuluma noMasibisi nazwana? Mntanami ngikhulumile noMasibisi. Ngamchazela ukuthi iyiphi intombazane oyibonayo phakathi kwekhaya lakhe. Yebo. Kodwa manje mntana ngendlela ngichazele ngayo uyazi ukuthi uMasibisi uyena oyipholisile lezi ingane. Bese chaza ini ke manje ma? Angathi mntanami umuntu oright uNombuso akuyena uMbalenhle. Right for ini kuNombuso? uNombuso nje umuntu okhuthele ekhaya, umuntu nje okwazi uclean Mana ma. Ukukhuthala kaNombuso nokwazi uclean kaNombuso kuhlangana naphi nokuthi mina ngicela ungikhuluma noMasibisi ukuthi ngifuna ukuzolobola uMbalenhle kuba kuyena. Phela mntanami sifuna ukuvuselela ikhaya nje. Solivusa kanjani ikhaya ngomuntu olalayo ongasebenzi ohlaza nasekhaya nongazi nokupheka nophuthu uphuthu mana ma sifike kanjani lapho ngithe mina ngikhulumele noMasibisi ukuthi ngifuna ukuthumela umalume kuyolotsholo khuza uMbalenhle indaba zoNombuso nana zihlangana naphi zonke ukuthi uNombuso bakhuthele nani angifune Nombuso mina ngifuna uMbalenhle. Kodwa phela mntanami balekile nokuthi sazi ukuthi umakoti esimletha phakathi kwaleli khaya inkomo mntanami lezo zizokhishwa umuntu onjani. Singakhokheli sithi siyakhokhela sikhokhela indidimba nje uzofika isixake. uNombuso wayuyena yamazi. Umasibisi uyena okhulisele lezi ingane. Hayi ngeke ma phela ukuthi uMasibisi ukhulisa ingane akusho ukuthi sezokhethela mina umuntu efanele ngimshade. Hayi ikho lonto mina ngithanda uMbalenhle ndizoshada uMbalenhle finish and clear. Ukuthi nanihlangana nesindaba zokuthi ke kwenzakani angigene kulapho. Mina uMbalenhle. We ngidlala nini? Madam, ngize lana phela ngizoza ngalola daba lo lesaselikhulume ngalela langa mayelana naye phela umfana wakho lo ufuna ukuthatha indodakazi yami ukuthi ke kwagcina ekuxoxele kanjani nje intombi. Hey uMasibi ngizamile ngayo yonke indlela ukumchazela lengane ukuthi la ekhaya ngidinga umuntu ozovusa umuzi kahle njengoba wawungichazela nje intombi ukuthi uNombuso uyena right. Yeah. Ngachaza ntombi akukho engachazanga. Akukho engachazanga. Ingane yanginikela izandla. Yazi ayophuma ngomnyango yangishiya. Ithi ifuna lo Mbalenhle. Hayi akwazi ntombi. Akukwazi uMbalenhle uza la kwakho uzodibhiza umuzi. Namanje ngisasho umuntu ofanele ukuthi abe unkosikazi la kwakho abe umakoti yilo omdala uNombuso. Hayi yena. Hayi ngeke. Sekuzomela ngenze njani ke manje? Hayi, shuthi ngizokhuluma naye ke lo mntwana ukuthi akayiyeke lezi ndlela zakhe ezibhedayo. Ngoba uyena vele ozile wazoshikidisa la eduze komfana kuzaza abone yena. Hayi, umuntu ofanele ube umakoti la ekhaya uNombuso. Ngiyema lapho. Ngiyakuzwa. Zama futhi ntombi. Ngiyakuzwa. Kodwa ke nami ngizoke ngizama ukuthi ngikhulume naye. uMbalenhle ngizokhuluma naye uMbalenhle. Lento ayenza ayikho right neze. Umuntu omala bomakoti nje la kwakho uNombuso nje kuphela. uNombuso nje kuphela ofanele umamakoti la kwakho. Na umfana wakho uyoza ivumeke leyo. Ngiyayicabangisisa ngoba phela inkomo mntakwethu lezo zizokhishwa la ekhaya zikhishela umuntu obhedayo. Zikhishela umuntu obhedayo. Mawusho kanje na wena uma
nombuso kuwena oyikhulisile ngize ngamchazela konke lokho kodwa hayi akezwa mshini Injalo-ke nje injengoba injalo ngizokhuluma naye uMbalenhle ngizoke ngikhulume naye ngimtshela ukuthi akayiyeke lezi zinto zakhe azenzayo akayiyeke. Hayi Mkhozi ake ngikwenzela nanejuice Mkhozi mhlawumbe indaba yothi yogcina ilungile. Yebo. Hayi lenkhaya. Wembalenhle, Ma, kunento engifuna ukuyikhuluma nawe. Ibalulekile futhi kakhulu. And ngifuna ukuthi uyithathe uyifake engqondweni yakho. Ukuthi ukuthi phela ukuthi lo nto yini. Imi ngalendlela engizoyisho ngayo yezwa. Okay, khuluma. Ngisho ngathi uyangiphendula ngoba ngiyakwazi vele uyingane ekuhlaza ehleze izophendula ngaso sonke isikhathi. Okay, khuluma ma. Usisi wakho uzambe ushada lapha kaMede wami. Uyashada Sibusiso. Hayi wena. Cha niyahlekisa bo. Ushada Sibusiso? Awungizwa. Sibusiso uthi ufuna ukushada ba? Ukuthi Sibusiso sefuna ushada bani? Uthi ufuna ukushada ba? Khuluma. Izwa lento engiyishoyo kuwena. Awukube umntwana ngelinye ilanga ungizwe ukuthi ngithini mina ungilalele wenze lento engisho ungafuni ukuloku ungiphendula sonke isikhathi ufuna ungiphendula wena. Mina ngithi kuwena usisi wakho uyoshada lapha kaMede uyoshada Sibusiso. Usibusiso uyena umyeni wakhe. Hayi wena. Hayi ngeke kwenzeke lokho. Usibusiso kodwa umyeni wakhe. Ma, ngeke kwenzeke lokho. Ngithi mina usibusiso umyeni wakhe. Umyeni ngaba. Ngiyama lapho. Umyeni ngaba. Usibusiso. Yini wena uhlaza ufuna ukuphisana nami? Ngoba usibusiso umyeni wami uthe ufuna ukushada mina. Umyeni wakho wena uqhamuka phona usizoba nomyeni wena unamba bani? Unamba bazoba nomyeni. Lalela ungangicasuli. Ungangicasuli mina ngoba ngizokucasula and uyangazi mase ngicasukile nginjani. Ungangicasuli mina. Okay. Habe nemhlola yami bo. Kodwa usibusiso uyoshada mina. Ungizwile kodwa uthi ngitheni? Ngikuzwa. Ngiyaphuma ke manje ngithi ngizwile uthi ngitheni. Ngena Usibusiso ngapha, uzoshada waphuma usisi wakho. Hayi kokusiza ukuthi ngene ngapha kuhlale futhi engqondweni yakho. Yona le bolile kwayona. Habe. Yambali. Yambuso. Hayibo. Ucabanga ukuthi uyini vele wena? Hayibo. Hlola wami ke lo. Ngani? Hayibo. Yazo ngiyangimangaza. Emva kwayo yonke uma into akuyenzele yona. Namhlanje ungaka nje intombi engake sekwazi ukubona abafana. Uma akukhulisa from the scratch. Namhlanje ngibona kanje. Wena wonke. Cabanga nje ukuthi uma wakhe eshona wawumgakanani. Kusukela lapho kuze kube manje. Manje ngithwala izona zokuthi uma washona. Hayi uthi uthaliswa ukuthi uma wakho ashona. Awuthali lezo zinto lezo. Kodwa wena wazi kahle ukuthi nayo yikho nje into enhle kufanele. Wena nje kumahle sekusize ngento eningi ngabe ezingaphezulu kokuthi kumele ngabe kukwenzela zona lezo zinto lezo. Angisumuntu yini mina. Umuntu Manje wayothi kodwa lezi zinto zenza kufanele ngabe yazenza. Hawu wena manaki wena usucabanga ukuthi wena usungashada mina ngingashadile. nako ke phela kuzoyenzeka. Ubunamba bani wena? Angazi. Uma wakukhulisa umncane until manje. Wena usowazi ukuthi uvele uyobona amadoda nje kungonakele lutho. Ngoba ucabanga ukuthi uyini wena? Akumina phela ngibambe ngenkani leyo ndoda. Hayibo, hayi, shuthi ngiyalingwa ngazi noma kulingwa mina noma kulingwa umani noma kwenzakalani. Hayibo. Ucabanga ukuthi wena usunamba bani usuzovela ushade nje? Angiboni ke kwenzeka ke mina lokho. Wena nje yeka yonke lento osoyiqalile ivela uyeke. Wahleka dad. Yakhohlisa bo. Wahleka dad. Cha yakhohlisa. Wena ukhohle ukuthi uyintandane wena. Ucotha uma usuyivuma lento le ngokuzibone lokho. La ngithi lo ngishada ngithi ngintandane lo ngishada ngithi uyangiqoqa ngenzisa Wena nje yeka lo mfana wasemzini abantu. Ukhohle nje ukuthi uyena. Ngeke ngimyeke.
njani? Hawu yini ngiyakubikela yini wasimila nje? Iza nazo. Avuthandi indaba uyeki namanje. Awuyazi nje nami esilana nje iza nazo Juma. Okay, lalela ke phela. Hayibo. Yazi uma ungizene into enhle kanjani futhi ngiyithanda le plan yakhe. Idrama kiniza. Thola qala lela. Phela uma ufuna yogana lapha kaSibusiso. Usibusiso lo ngimazi mina nawe yini? Yena yedwa. Ngoba Busisa. indaba hayibo. Hawu lapha mfethu ngizophila kamnandi like impilo yami nje izoba right kunemali lo yami uzunemali like imali yangempela. Hayibo nombosi lento usuyicabangisile nje kahle uyayicabanga yarizini ekhanda lakho uzoyenza. Ya ngicabangisisile futhi yabona sengihathe nje sonke isikhathi enginaso ngayicabangisisa and ngiyayenza lento. Manje ngaphela ubhuti ke phela uthana nalo wena uzomenzani? Hayi ungitshela nje ngaloyo loyo nje akafanelanga nje ushada. Hayi ebe unamba bayena sezoshada. Hayibo umshado ufanele thina uyangibona nje Hawu ngithanda yena. Hayibo Uzenza ngani usithanda wena? Hayibo uthando zolakha nje phambili ngizoyenza yenzeke lento wena thola ubuke. Tshela. Thola ubuke nje wena uzobona. Manje nje uzobe ngowami. Uzobethi mina. Go get your man. Hayi ngiyakubona ngiphethe uma futhi eceleni. Qazi nje ukuthi ngane mistake. Hayi mkhiphe. Mkhiphe ngaphela vele ngiyazi ukuthi noGayi Abona wena hlakaniphile. Ngiyabonga wena mngane wami. Mntanami, Yebo ma. nginecebo. Icebo lami ungalizwi kabi yeso. Ungalizwi kabi. Kodwa li right. Lihle futhi. Ake ngilizwe ke mayicebo lakho. Lizokusebenzela nami. Ngicabanga ukuthi usisi wakho lo. Umbali. Yabo mbala enhle manje. Kumele ecula amagugu. Wasehathi isikhathi esinzima kangaka. Ngiyachazela amagugu alelizwe. Oyena usisi wakho. Ngoba manje uyabona ukumise kambi kanjani? Noma mhlambe mina engaboni. Wena uyabona ukumise kambi kanjani? Wena kumele uhambe uyoshada lapha kuSibusiso. Uyoshada kuMedem. Ube umakoti. Cha kodwa phela mama ngabe umuntu eyikhethela umuntu. Manje uthini kumina? Uthini? Awufuni ukuya kuSibusiso? Phela make ngisho ukuthi angifuni kodwa phela ke. Ithini ke inkulumo yakho sisi? Mina izona into engitshela yona manje ngithi mina usisi wakho. Kodwa ngiyayithanda leyo. Iplani yami ke leyo, iplani yami leyo. Sengiyahamba ke manje ngiyakumamdlula. Iplani yami leyo. Wena okwakho ukuthi uthi yazi ngeke ngazama ukukhuluma naye mina. Enokhombisa ukudelela nje. Entombazana yizwa le. uhleze uzodelela vele. Nami uyangiphendula njalo uma ngikhuluma naye uyangiphendula. Kulungileke. Ngiyakumamdlula manje. Kodwa ngiyayithanda leyo icabangayo. Awu, izokuchazela. Mamdlula yonke ngathi izolunga. Izolunga nje ibe right. Ngiyakuyana ke manje Ntombi. Sizokhuluma.